Ngiyajabula bafowethu ukuthi uNkulunkulu ube nendlela yokuthi namhlanje azibonakalise emhlabeni wonke jikelele ukuthi uNkulunkulu ngempela xa semshayela ihlombe uNkulunkulu. Semshayela ihlombe elikhulu uNkulunkulu bafowethu. Okay. Asibuyele futhi praise sazoxoxa.
Amuzinga wesija Ukila na banjaranja Uketwista yelesija Nanita Nituyoshevu Omani namina Yesu moto wa polisi Ukisa manina Nanita Awubingelele nazi ihlele zakho kubatha mingo Sambona Okay. Bafowethu sinethuba lonke. Ngisacela ukuthi makamini eze phambili lesona lakhe. Angifuni ukushona isithandana. Ngumuntu othandayo ukuthi abantu behlale bethandana. Ngoba kana ayimtshayela sakho nazi. Sanibona ngosibili. Jali awubabele ngesidisi kodwa manje. Hey, you are walking, bro. Sanibona. Nikhona kodwa. Wajali. Awutshela abantu ngesidisi ukuthi i-song of the year into enjani. Melo.
Okay. Ngisajabula ngithi Mdetshani. Namhlanje ngizokutatazela ngithi mangisuka lapha ngingena Mdetsheni emanzini ngiyageza ngilala phansi empetheni. Wayimeme sekuseni umama wayeshela. Sekuseni umama wayo. Wayimeme sekuseni umama wayeshela. Sekuseni umama Watinta oh Amela hino kuma au hai mwentana Aishani Hisan skere shire Ishara Sifotenia Sifote Sifusipa Himile Intention is revelation. Whoever shall imagine, whoever is a messenger, whoever shall imagine, whoever is a messenger. Atichele chele, abo shwami. Abosha Ahiya Vamos a casa de seguros.
Ngizocela ukuthulela nansi inkosi emeya ejozini. Sisazoyishaya ingoma khululekana. Sizobhula ihawu. Uyeza manje. Hayi bafowethu umlando ugophekile siphila. Umlando ugophekile siphila mfoko amanqele ungezwa ngabantu ungasekho emhlabeni ukuthi abantu bakuthanda. Ulive lo. Siyabonga kakhulu. Mfowethu ngokukhulu ukuyithoba. Ngicabanga ukuthi la Mdletshe sikhuliswe ngenhlonipho. Sikhuliswe ngenhlonipho la Mdletshe. Kufanele sinibonge ukuphuma kwenu ngokuningi nifike lapha. Kufanele sinibonge. Kufanele sinibonge. Kufanele sinibonge ngapha. Kufanele sinibonge ngapha. Ngaphandle kwenu bafethu asilutho niyezwa. Nokuthi niqonde ukuthi lento siyaqala ukuyenza futhi besithi into encane nje bafethu ngoba amanje ethu ayafihleka ezweni. Kwase kuba into enkulu. Ningathukiki abafethu manibona lapha i-VIP lapha kuxovene. Ngoba konke besikwenza sizenzela. Siyathemba kodwa ukuthi uhulumeni uzongenelela azojabulisa labantu bakhe abangaka. Abenzele into ngendlela ehlelekile. Nibe nendawo zokulala, nibe nesikhathi esiningi usuku bonke nibe festival eMdletsheni niyezwa. Sihlala ifestival. Ngithanda ukuthi ube kuphi lapha emkhanya kude. Ngithanda ukuthi ube kuphi. Ngithanda ukuthi ibe seMdletsheni. eMdletsheni ngqo. Hayi bafowethu amanzi athe ukuqela olwandle ngifuna siyenze olwandle kunjalo eBay. Kunjalo eRichards Bay. Hayi no akunankinga bafowethu.